back to Sunday Live Show, and thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories, and today I'm talking about Iniba, guys. Umdlalo ke osemusha kakhulu kodwa ubukeka ke very interesting, guys. Siyazi ke bakithi ukuthi ke kunemfihlo ke abantu abafisa ukwazi ukuthi iyovela nini imfihlo ukuthi ke uZoleka ungumama ke kaQhawe. So guys, kule viki ezoqala noma kule nyanga yonke nje sizobe nje sidikadika indaba ukuthi ke uQhawe uselitholile ke iqiniso lokuthi yena uzalwa uZoleka ke kanye noHlathi. Angazi ukuthi izophuma kanjani iqiniso, guys, but ke lona ke lizophuma and izinto ngezi zihambe kahle between uZoleka, uHlathi kanye ke noQhawe. Guys, after confirming hers and Hlathi's truth to Qhawe, uZoleka now faces the hot seat as Qhawe demand ama-answers amaningi. Ngicabanga ukuthi noma ithola indaba kodwa angeke bamtshele ke lonke ke iqiniso ukuthi mhlambe babeshadile o kwenzekalani, but nje kuzoba kanjalo. But into ebhlungu kakhulu, guys, ukuthi ke kunoThumeka lapha. uThumeka akahlalisekile because uThumeka uyasaba ukulahlekelwa ke uHlathi ngoba kubuka sengazi ukuthi ke uZoleka unamandla kakhulu. Niyakhumbula, guys, ukuthi ke uHlathi uke wahamba wenza ke presentation yenkampani yakhe ye-cleaning services, wayenza khona wathola ukuthi u-CEO wenkampani uZoleka, of which kusho ukuthi ke uZoleka hold all the cards when it come to i-success kaHlathi. And on this other side, guys, uThumeka akanalutho. She's just a housewife osupporta nje umnyeni wakhe kwakwenzayo, but nje akanalutho, nkosi yami, ayikho into ayenzayo. Uyahlala nje lapha ekhaya aphekele iy'ngane abe umama. On the other side ke, guys, nanguZoleka ke, guys, she is a CEO of the big company. So now ke uyasaba, guys, uThumeka ukuthi yazini lento mangabe iqhuma kanje izongilahlekisela ngendoda uHlathi iphinde ngilahlekisele ngengane ke uQhawe. And asazi ukuthi, guys, uQhawe uzo appreciate yini ukuthi ke uThumeka umkhulise njengengane yakhe noma ke uzobona uzokhama loopholes esho ukuthi oh now I see ukuthi why ngichitha kanjani njani. Enye indaba, guys, ukuthi ke njengoba ukuthi ke uQhawe she's dating umawethu sexual relationship with uma wakhe uZoleka. So naleyo relationship ke izoba affected, but ke asazi ukuthi ke i-decision iyoba yini kaQhawe ukuthi uzoqhubeka date umawethu, but ke nomawethu naye uzothola iqiniso ukuthi what is happening, and le ndaba ngeke izimhlale kahle ukuthi ke ulala nomama wengane aphinde lale nengane. So yeah, guys, the truth is out, and we are just waiting to see ukuthi ke i-story sizo unfold kanjani as the time goes by. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Come back to Sunday Live Show, and thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys.